South Africa siyabingelela uPlan khona ngendawo nibingelela kwathuleleni ke sinibingelela ke ngaphansi kwengosi ethi ke abantu bayagula sibingela ke singapha endaweni zaseshowe ilapha esikhona edolobheni laseshowe ke sihamba ke ngokugula kwabantu ke la sikhona ke namhlanje sihambele ke sizobona ke odadewethu ke abanenkinga yesifo sama-fibroids isifo ke siphatha abantu besimame lokukopha ngaphansi ke udadewethu ke oqala sizoba naye ke nango ke Nkosi yami naye ke simxakile lokhu ukugula lokhu ubhaleke naye wacela wathi thuleleni siyacela ukuthi nami ungilekele nakho ngiyafa ngilele phansi bekunzima impela nje ngoba naye hayi ubesehlele entanyeni sasaze ngisho ukuphefumula uyena engapha elokho ekhala nje ngidadewethu phela mana phela kukude show nakhona nje ukuthi siye show kunzima because kufuna kube nezindleko zika petrol ukuthi sikwazi ukuthi siye lapha ngoba masithi woza wena kuthina eThekwini nawe futhi uzokhala uthi angina amandla ukuze eThekwini linda dadewethu uNkulunkulu uzavuma silithole ithuba lokuthi ke sisondele kuna njengoba ke sekuze kwenzeka ke namhlanje kodwa ke angingageqa amagula ke nangu dadewethu sawubona sisi. Yebo sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama mama? Nokuthula kaMtshana. Kephi sisi? Emamba. Emamba? Yebo. Okay. Kwenzeni dadewethu singapha sizobona wena? Nginenkinga mangihamba odokotela bathi nginama-fibroids. Ngaqala ngaya la kudokotela ngMurugen, uGavenda noMurugen bathi nginesigaxa. So ngaze ngahamba ngafike e-NPA ngayaphindela kabili e-NPA balokhu bethe asemancane ama-fibroids awakakhulu. So bathi awu-4.4. Ngabathi ngize mase ngigula kakhulu. Ukugula kwami-ke kwangabi kukhulu kakhulu ngalendlela bona babesho ngabathi angiphalaze ngize ngasakwazi nakuhamba. So ngase ngithola abathuleleni ngibayalelwa abanye abantu. Ngase ngibhalela khona-ke uma ngibhalela khona base bayangiphendulayo. Ngase ngiyalinda-ke isikhathi ngisilindile ngicela nje Nkosi yami usiza bazonginika lona ebese liyenzeka ngoba sengihambe nenyanga akwenzeki lutho nodokotela akwenzeki lutho nezibhedlela akwenzeki lutho ibhedlela mhlambe ziwu5 ngihamba kodwa nje akwenzeki ukuthi inyanga akukho nje obekuthangisizile sengethemba bona abakathuleleni ukuthi uNkulunkulu sengathi bengabapha amandla kubonakala kuba ngcono lento engiphethe ngoba isingiphathe isikhathi eside ngina 5 years ngiphila nayo ngile ongingazi ukuthi kuyini kodwa ekugcineni ngithe sengina 3 years ngase ngiyathola ukuthi kuyini ngoba bengithi mangiya singabonakala isigaxa sabasho bathi isigaxa ngaze kwathi kuka 3 ke ngase ngiyathola ukuthi kanti ama-fibroids impilo nje bengiphila nayo ibinzima kakhulu kumina. Usuphile 5 years unesimo sokuthi uyopha ngaphansi? Yebo ngiphile 5 years. Hey. Ngapha lamaphuma igazi kumuntu emzimbeni namandla aya ngokuphela nalo nje igazi liyasho ukuthi phela maliphuma ugcina usuze wancipha nasemzimbeni ubusurvive kanjani isimo sakhe? Ayikho indlela bengenza ngayo bengizama nje ukuthenga izinto eziloze ngibuyisa igazi ngizame ngihambe ngiye emaklinikhi ngicela amaphilisi okustopha uma ngisastophile bese kuyancipha kancane ukuthi ukuma kodwa akuzukuma inyanga ephelele kuzoba mhlambe u4 weeks mhlambe u3 weeks kokwesi4 iyabuya into ibuya nje kakhulu ngamandla njengo like umuntu okhipha isisu nje ngisho kanjalo indlela ebekwenzeka ngayo ngingakwazi kuma ngingakwazi kuhamba okuningi engikwazi ukukhuluma ngoba ngikhuluma nabantu besilisa kodwa nje indlela okwenzeka ngayo kumina ngikubone kungekho right ngaze ngacabanga khona ukuthi ngibhalele kathuleleni. Musokhala sesabo Musa nje ungikhiphele inyembezi ngoba sengize ngafika ngiyalazi usizo usudlule kulona ngiyalimejina nje nesithombe sokuthi ngokwengqondo ukuthi usudlule ebunzimeni kukhona le phathi okade uyisho ukuthi bathi phalaza ubani bathi phalaza ngisesibhedlela eNPA bathi ena angabi nalutho mangabe se4.4 sengangiphalazisi. Oh bathi bengakuphalazisi wona? Yebo basho njalo. Okay nothi ukuthi bathi phalaza wena? Cha babethi mayengakangigulisi angiphalazise nanokuthi ngafika ekade ngiphuza amaphilisi okustopha ngafika ngasophi kakhulu. Base besho njalo bangibuyisa ke ngabuya ke ngoJuly njengoba namanje kuJuly. Yebo kuJune. Hayi sisimo sokukhala sithemba lezi nyembezi eziphumayo ke inyembezi zempilo ngoba nathi kuba la kuwena kuwumusa wabakandalo Ente Herbs and Beyond okuyinkampani ke sisebenzisana nayo udokotela ke uFajari udokotela uKhoza okuyena nathi wasibona wasicosha njengothuleleni ngiyakubona ukuthi ke
uyehla uyenyuka, nabantu abagulayo bacela usizo. Nathi-ke siyinkampani ngokwemfundo sorry yeziqu ngiyifundele nami ukulapha ngamakhambi. Cha, impilo ikhona kuthina kwaBakandalo Enhle Herbs. Siyalapha njengamakhambi, sithi-ke bona bathi-ke abantu bona bazophila. Nawe njengoba nje ukhala inyembezi kanje sisi, angithemba ukuthi sekuyinyembezi-ke zempilo phezu kosizi lonke osudlule kulona dadewethu yabo. Njengamanje-ke impilo isifikile kuwena sisi. Yebo, ngiyabonga. Okay, la phambi kwami ngiphethe nje i-prescription okuthiwa angikulethele yona dadewethu yabo, ngomusa kwaBakandalo Enhle Herbs and Beyond. Nansi nje ngicela uzibambele yona dadewethu-ke, uzibongele kwaBakandalo Enhle Herbs nakudokotela uKhosi. Ngiyabonga kakhulu kwaBakandalo nabakaThuleleni ngoba bengingazi ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nani. Kahle kahle ngangaqala mina kwindalo ngabhalela khona. Indalo yangikhipha ukuthi imali ngangenayo. Anginayo umuntu osupportayo ekhaya, support usalukwazi ugogo. So ngahluleka-ke imali. Ngase ngibuyela ngala-ke kaThuleleni la bangithathe khona-ke. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu azanibusisa. Angithandi ukufika lezi nyembezi ukuthi ngibuka indlela engisuka kuyona inde kakhulu. Shuthi ngehlulekile kuba nesibindi. Angikhulekanga nangesikhathi ngiqala la. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Bathi malini eBakandalo Enhle Herbs amakhambi? Kwathi 5,800 angazi enye yathini zazi intathu. Ngahluleka-ke. Kwavele kwamnyama amehlo. Angiyama amehlo-ke. Ngathi ngithi ngiyazama bathi angize no 1.3. Nawo lo 1.3 ngangade ngikhokhela ingane esikoleni iyafunda eVarsity, ngangabi nayo futhi. Ngahlala-ke nje kanjalo. Okay. Ngikubuza ngoba lelo ngifisa abazi abantu ukuthi-ke Indalo Enhle Herbs inkampani nje udokotela aba-professional ngomsebenzi wabo bakuyibhizinisi, abekho esimeni sokuthi-ke baya-hand over baya-donate noma mhlawumbe benzani. Abayinkampani nje izimele Indalo Enhle Herbs and Beyond, inkampani nje edila nokuthi-ke ikhiqize-ke imikhiqizo leyo abayikhiqizayo yempilo. Ama-products abo ngempela-ke ahambisana nesimo sokuthi-ke nawo umsebenzi abasuke bewenzile iquality yawo idetermine yona iprice le abasuke beyihambisa, because abadawuthi nge-prescription yabo ne-medication yabo basuke bazi ukuthi iya kulento ngempela ekusifo osuke ukhala ngaso wena iyabiza-ke impilo. Lokho esikubonayo nathi ukuthi uma singenamandla sikwazi ukuthi siye ey'bhedlela lezi eziyimele ngoba singenamali yabo. So-ke ama-prizes abo angakuthusi basuke bazi ukuthi lento abakugarantela ngayo iyimpilo, lento abakunikeza yona ukuthi iyi-quality. Ama-products abo nje le uyiphethe nje wena uyona laji lo yabo, lo ophethe. But-ke bathe ngenxa yokuthi abantu asibanikeza-ke imithi yabo sebevele bathathe ngehaba, kanti amaphilisi kufuneka abo 8 njengoba bethi 5,400 not 800, 4,000, 5,400 isuke ihamba namaphilisi amabhodlela awu-8 azokuhambisa iperiod ofike u3 months angithi yabo. But-ke base bethi abanikazi u4 lo ufuneka uqale ngawo njengamanje ukwazi ukuthi uphuze bese-ke lena enye izoza ukuze baniguide, because manje nizogcaneza izinto ezirong yabo. So-ke this why-ke isifikile kanje, ayihambi-ke yodwa ihamba nanama-pads. Nanka ama-pads akhona ngithi yabo awendalo nawo kanje, awanama-chemicals, natural herbs. Yebo, ngiyabonga kakhulu kwaBakandalo ngoba bengengize ngiwathola amandla awuzenzela konke lokho abengenzele khona. Yebo ma. Ngicela nje indalo ikhule iye phezulu. Nginabantu la bengitshela ngedwa and bengithukile mase kuthiwa ngeke ngasebridging Tiyomi yonqunywa-ke manje straight. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Okay. Cha, la sikhona phela senzela ukuthi singalokho siphazanyiswa abantu, because mase sangena edrobheni bazostapa nabantu sigcine singasakwazi ukufocusa kunini esinizela ngithi yabo. Njengoba namanje babona bambe bemixongolo nje besibuka ngithi yabo asakwazi ukuthi singashutha kahle la. Ikhona-ke sithenda sithola indawo engaba yikhosombe ngala esizokwazi ukuthi sibe ne-privacy yethu sikwazi ukudila nana ngithi yabo. Lana-ke dadewethu-ke kukhona-ke i-Iron Plus yabo. Kuzoba khona-ke umuthi obathi-ke amaphilisi sorry i-detox nansi yabo. Kodwa-ke uma sesivule kahle uzobe sekuchazela umfethu-ke ovela kandalo uzobe sema ngapha nangoqawuke nizobe sevela bese kuphinda ngala kube khona i-Mineral Plus yabo. Sizokuvulela kahle nje siwabone uzibonele ukuthi-ke uzophuza kanjani konke lokho kula uphuza nga 3 u3 ekuseni u3 emini
u3 ntambama uhamba nawo nje kanje lamaphilisi angithi yabo. Hayi ngiyabonga kakhulu. Yes, namanzi ke bese uyaqinisa konke amanzi uyawaphuza ngempela amanzi because njobe ngena nje amaphilisi wena emzimbeni azobe edinga amanzi. Uma ungawaphuza amanzi azobe sedonsa amanzi asemzimbeni kwenu ugcine usothi manje ulunwa yisisu kanti yini kudingeka amanzi. Amanzi azosho ukuthi uma usiphuza amaphilisi amanzi nje uyaphuza. Ungaphuzi phela kakhulu njengenkomo iyophuza emfuleni, yabo. Inkomo isuke isiphuzela ukuthi iyokwetshisa wena ndokwakho njengamanje uma ushaya amaglass amanzi uzofika une 3 tamqeda iglass mhlawumbe emva ka 30 minutes noma ungashaya uhalf weglass angithi yabo ushaya half weglass nomzimba futhi uzowuza amanzi usuwomela angithi yabo amanzi into ezofuna ukudlala ngayo because okwamanje mbekune lamaphilisi asayo clean emzimbeni yokuthi njengasendlini mayindli ingcolile ufuna uqala ushanela ngithi lawa ke asayokwenza lokho emzimbeni wakho lamaphilisi yabo azokophisa njengoba dopha njalo thabo aclean bese ke eyabuya ke lawezayo asezobhekana namanje ukuthi ke aseshaya lenkinga obhekana emzimbeni ama-fibroids. Hayi ngiyabonga kakhulu. Inkinga ngangiyena umuntu okwazi ukukhuluma kakhulu. Hayi ngikhuluma nje okay kancane angilona umuntu oligagu. Okay, namaphilisi awona amagaga akhuluma ngemsebenzi indalo enhle uzosibonela wena sobe sesizwa ngawo nje mase sibuya ngithi yazo. Ngiyabonga kakhulu nje ikakhulu ukuma mengasakwazi ukuma isikhathi eside ngikhathala iqolo ngikhathala umgogodla. Nje sengazi ngathi sengiphelelize ikhanda kumanje phela ikhanda longivuke nalo. Angisayena nje umuntu right ngike nomakhaza akukho ngangiphathi nje njengoba ngiphethe lento. Okay Akukho ngangiphathi. Naso sami ngibone nokuma ukuthi kunzima ngisheshe ngikudedele angikubonge dadewethu nje uhambe nje uyophila mina ke Mduduzo kaMkhwanazi ngila ngaphansi kwenhlangano ithweleni kodwa ngibe ngiyisithunywa sabakandalo Enhle Herbs and Beyond abathi ukuphila khona kukhona kwindalo uzophila njengoba bethe nje hamba uyophila sisi hamba uyophila uNkulunkulu uzoba nawe uwena kusasa uzobe usitshela abantu ukuthi ke usindile siyabonga ma. Ngiyabonga kakhulu. Okay, thank you sisami. Ngiyasibongela ke nibe kahle emakhaya indalo niyayibona nansi ngimnayo nansi indalo le ukudla lokhu okwadalwa uNkulunkulu amakhambi ukuthi ke siyawophila ngawo ngimi ngaphansi kwayo nje njengoba nikubona konke lokhu kuyindalo cha ngiyabonga bafethu abantu bona bazophila siyabonga.